Bafethu sanibona, igama lami ngudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Ngilapha-ke namhlanje ukuzocela nini ukuzonxusa nini ukuthi nisilekelele sisize umfowethu uPhakamani umfokasibiya kwi-situation anayo njengamanje. Umfowethu udinga nje indawo ukuthi aqhube, ukumtholela nje umjondolo. Akanayo indawo ukuthi aqhube njengamanje simply because kade kuney'nkinga laphaya otho ngathi wakwazi naye ukuthi indlu yakhe ithikamezeke lapho, but siyacela-ke bafethu nimlekelele. Nansi ividiyo la kuThuleleni TV enizokwazi ukubona ukuthi uPhakamani isimo sakhe sikanjani. Ngiyathemba bafethu ukuthi isandla sizothi ukuphose ephaketheni lapho ngabe mina ngikwazi nami ukuthi ngithole osaqhokovana bafethu, ngoba manje nje ngumakhaza. Mina ngilala phansi ekhishini bafethu lapha ekhaya. Manje sengikhathele ngokubanga labashana ebusuku ekuseni mebevuka beye esikoleni bakukhalisa amabhodo. Nami ngiyavuka phela ngilala endleleni. Manje ngize ngivuke kanti isikhathi angathanda ukuvuka kanti futhi ngibuye ngibe umuntu kadokotela. Manje yabona ukuthi nje bafethu sengithembele kuyena bafethu ukuthi ningichaze bafethu, ngiyacela ukuze ngikwazi nami ukwazi ukukhululeka njengawo wonke umuntu wesilisa okhona la emhlabeni. South Africa izwile ngane zakwethu okuningi-ke sobe si-communicator in the due course. Jong, usiphatheleni-ke emakhaya Jong, kade kuwe iy'nkomo ey'mbili lapha. Mhlawumbe omunye wayibuza ukuthi ungenaphi uMatifane la. Ngiyangena khalakatha phakathi simply because lento yonke yenzeka in the name of love. So njengoba yenzeka in the name of love, nami ngenza uhlelo silungisa umjolo, ngilungisa iy'nkinga zabantu ey'ningi ey'hlukahlukene. Ngiyacela bafethu silekelele uBafo njengamanje akanandlu, akanayo indawo yokuhlala, uhluphekile, uswele. Into esiyidinga kunini support yenu ukuthi sikwazi ukuthi simtholele nje umjondolo azokwazi ukuthi ahlale kuwona, and mase ehlala kuwona akwazi ukuthi aphephe, abe right, akwazi nokufaka izinto zakhe emjondolweni wakhe. Mawukuthi-ke ufuna ukumsiza uBafo umlekelele, ngizowashiya ama-details wakhe ukuthi umthola kanjani. Kusimple kakhulu, zoshiya nje ama-details wakhe ukuze wena masumsiza usize yena ngqo. Into osiza ngayo ayezi kuMatifane, ayezi kwi-production yethu umjolo show, kodwa iyakuyena ngqo uBafo ngoba uyena ofuna usize. And also ama-details akhe futhi sizokwazi ukuthi siwakhiphe siwafake la khona nizokwazi ukuthi nilekelele uBafo abe yilento afuna ukuthi abe yiyona. Ama-details wakhe alula kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu, nginengane so iyaphazamiseka. So uBafo uyakwazi ukuthi umthole usebenzise nje inamba yakhe 076 783 3944 076 783 3944 076 783 3944. Capitec account yakhe khona futhi inamba iyona elinkiwe, but amanye ama-details sizowafaka la ngezasi khona nizokwazi ukubona ukuthi uBafo nemsiza kanjani, uBafo nemlekelela kanjani. When it comes to i-support, ngiyanazi-ke mina engage, so fanele sikhombise iThuleleni TV ukuthi when it comes to ukusiza abantu, when it comes to ukusupport abanye abantu sikude kangakanani. Akudingeki imali enkulu bafethu, labo R2 labo R5 bazowenza umehluko ukuthi uBafo akwazi ukuthola umjondolo azoquba kuwona. Sibheke kwisama njengamanje, iy'mvula zikhona ziningi, anganethwa, angeqiwe iy'ngane ekhishini nikhona, ningakwazi ukuthi nimlekelele akwazi ukuthi abe nendawo yakhe. Mawukuthi mhlampe uyayibuza ukuthi uPhakamani uyimuphi lo sikhuluma ngaye, ungangena nje kwiThuleleni TV uzombona umfowethu, usibone isitori sakhe ukuthi sasihamba kanjani. Definitely, and I am certain ukuthi abanye benu basamkhumbula and bayazi ukuthi impilo yakhe ihamba kanjani njengamanje. Siyacela bafethu, mengabe kuthiwa hlangana Zulu, cela sihlangane njengamanje. Okunye siyacela mengabe ufaka something kwi-account yaBafo, i-reference yakho sicela uyenze ibe umjolo. Sifuna ukuprova, siphinde sikhombise abantu beThuleleni TV ukuthi ngempela thina mengabe sihlangene umuntu simsupporta kanjani. Ngiyanithemba-ke bafethu, niwakhuphulile ama-numbers omjolo show, nangikhuphula nami ngaba la ngikhona. Ngicela njengamanje sinikeze uBafo indawo yokuhlala. uNkulunkulu kaMatifane sengathi anganibusisi. Sibhekisa amakhanda phansi sisho sonke ngazilinye. uNkulunkulu kaMatifane asihawukele, siyabonga. Shabalala lokho. Ngashabalala siqale phansi yonke. Jong, asingaze siwese because ngizofuna liqebhule manje. I-energy leyo manje esizobe sesidiverter, ingabe abantu energy bayifake kwakhiweni iqaleni phansi. Uma uthi uqhubeka lento le sefuneka isuswe futhi izoqebhula ubani ngoba phela akukho kanti ongena la ususe lento yakho leko. Mana Jong, ungasaqhubeka nalento Jong. Cha Jong ngeke. Jongo, ungasaqhubeka nalento Jong. Ukuthi manje Jongo ngeke understand. Jongo kulungile Jongo.
ngiyasana noma ngingakwazi ukungale jongo ngoba ngiyabona khona isimo sikuphushayo jongo. Ya jongo kunjalo khona sikhona sibe sengiphoqayo kodwa ke ayijongo mina ingeke phela. Uyabona jongo mase ngifika nensonako sithiba yakho. Ku 2 days phelile iyobe iphelile indlu yakho jongo ungenile kuyona Usuku lwesithathu sifake iroof. Kwakha i-foundation yonke into isimentwe ilinde yome mhlambe noma osukwini lesithathu uyobe ungena jongo ulala ngisho ukuthi ungena nocansi kukhukho awukho umbhedo ungayabo kodwa nje next week jongo asibeke idate yokuthi ngolesine ijongo lobe lisemjondolo walo yebo ngolesine jongo ngizomisa Lesine lo blood. isho lizayo jongo Oh. ngizomisa yonke into yakathuleleni ngizomisa yonke into ngibe sure nje ukuthi somluku lesibili lesithathu siphusha nje la Ayaphotho. sila nje namabhuzu nama-overall yonke into nje ila jongo ngolesine uyobe ungena emjondolo ulala jongo seyibambela amathupha Hayi phela mawukuthi njalo amajongo hayi cha niyakhuluma phela. jongo South Africa izobe ikhona sibheka yonke i-quotation la siyokwenza umjondolo i-quotation yonke into jongo uthi nje ngolesine kube kuthiwa jongo nanku ukhiye jongo usungangena-ke jongo udumisa izulu Phela izulu. selingamele sengaduma-ke izulu jongo Kodwa phela hayi. Ake nenze ngoba nisho. engani mina ngiyavoucha ngalokho ngisho ne-team yonke yes jongo Hayi. Cha. Listen, uyobe ungena endlini next yakho, week, jongo. I said next week. Uyobe ungena endlini jongo uyobulela umjondolo sifuna ukusha ulive jongo nabantu usemjondolo wakho la jongo ebusuku Hayi ngompela hayi. Hayi. Smith. okay ithini-ke iplan eqala jongo ithi umeza nge-blocks noma mhlampe imjondolo leplan noma ndakathela Hayi cha jongo ngizokwenza imdondolo eplan. oh Ufuna ukwenza ngislab. uyabona-ke kusimple lokho yabo ibizana nemjondolo lemaplan Hayi umdondolo laphana u 3.8. ngeke sithole uthexaxa Ukhona nothexaxa kodwa u1 room lo phela ngisho. thexaxa kana jongo uma sifikile ngeke phela soke enkamereni sivuthwa ney'mbungulu zakho la enkamereni jongo yabo hayi Oh, cha phela jongo vele khona amandla kuba khona phela hayi. Indawo isakhona. oh jongo Indawo ikhona udad. sikhulumele lokho South Africa ukuthi siyobe 2 room wejongo la Senze ngino 2 room. jongo lanisabo Kuze ngikwazi ukukhululeka. nathi masifikile Ney'ngane ijongo sikwazi ukuhlala mey'fikile sikhululeke ngapha nathi yabo ekitchen singafika sipheke ngisho inhloko masivakashile ngala ekitchen Cha jongo cha lokho okukhulumayo kuhle khona kuyangithokozisa kodwa ke ake ngilinde wena. kulungile jongo cha bekulokho nje Siyabonga. babonga ba-South Africa babe nothando lwakho jongo bazwelana futhi nawe Ngiyathemba sifike la ngiyathemba bafowethu ukuthi isandla sizothi ukuphose ephaketheni lapha ngabe mina ngikwazi nami ukuthi ngithole osachokovana bafowethu ngoba manje kumanje nje ngumakhasi mina ngilala phansi ekitchen bafowethu lapha ekhaya manje sengikhathele ukubanga labashana ebusuku ekseni mebevuka beye esikoleni bakukhalisa amabhodo Wavuka nawe undlule ingane nami ngiyavuka phela ngilala endleleni manje ngize ngivuke kanti isikhathi angathanda ukuvuka kanti futhi ngibuye ngibe umuntu kadokotela manje yabona ukuthi nje bafuthi sengithembele kuyena bafethu ukuthi ningixhase bafethu ngiyacela ukuze ngikwazi nami ngikwazi ukukhululeka njengawo wonke umuntu wesilisa okhona la emhlabeni. South Africa izwile ngane zakwethu okuningi-ke sobe si-communicator in the due course jongo usiphatheleni-ke emakhaya jongo kade kuwe iy'nkomo ey'mbili lapha Cha phela ijongo cha yabona ngaqala ngocha nje iyabhimba nje impendulo ofuna ukunika impendulo jongo siphatheleni jongo inyama yona ngibuye nayo emakhaya hawu lakhuluma ijongo kodwa phela ijongo le isefrijini phela iyabanda la ikhona inkinga la ikhona. awuyiveze siyibone ngamehlo siyibone sigconiseke ukuthi ngempela nansi inyama Hayi inyama ikhona isefrijini. futhi nasiphathe umlilo kuphela thina Hayi sengingawuphatha umlilo. hayi-ke yabo singafiki kuthiwa abashani sebeyidlile-ke inyama Phela kuqala phela nabashana bebedlile bebelambile benze njani. hawu jongo Hawu. cha South Africa siyabonga ngaza kwethu sicela ngale project yejongo ngaza kwethu sithi nje u2 room la umjondolo 2 room umjondolo Akunjalo. ikhothe no school boy la school boy Ba, uzonikela ngane jongweni hayi ngizoyibhilidate ela ijuice. uzoyibhilidate Yeah, ikhona ngathi. Ikhona ibhilidi. Yeah, ngizobona. siyabonga school boys Ngizobona bongakhulu ukushoda ini. okay futhi singabheka ngakuwena nje lapho erufini
Hayi ngizobona ngani. Amashidi amangambala la. Hayi, mashidi lami engicabanga ngaba u6 eyodwa. Sofia nini? School boy no siyeza nje, siyeza madosi, siyeza. South Africa siyabonga school boy. Siyabonga. Usenikele school boy. Bonga mfowethu ngomnikelo Ngakhuleka bo. unginike wona cha. Sadla dlule ekhaya. Siyabonga. Siyabonga South Africa. South Africa siyabonga. Ayo